njalo makuphekwa kuhlale kunezivalo. Kuhlala kunezivalo. And akuphekwa mabunda. Isivalo singekho. Isivalo singekho. Umsebenzi wesivalo nathi ukusheshe kuvuthisa ukudla. Oshuthi isivalo sifihla ukudla kube semfihlakalweni. Kungabonakali kanti kuyavutha. Mabunda nansi into engayifunda. Wafundani? uJesu makafundisa abafundi bakhe uthi manithandaza nibovala umnyango. Osithandazani ningabonwa ngabantu. Bese lo nkulunkulu aniphendule phambi kwabantu. Kodwa nimthandaze emfihlalweni bangekho abantu. Mabunda uThixo uyalivala ibhodo ba. Amvala umuntu wakhe angabonwa ngabantu. Ngifuna ukuthi mntana sikathembeke emfihlakalweni. Thembeka yeke lento yakho yokuthanda amehlo abantu. Kodwa lo nkulunkulu okuveza emehlweni abantu ungamthandi. Ngoba mabunda kunezinto izulu elidila nazo emfihlakalweni kodwa ngeke lidile nazo phambi kwabantu. Mvangeli uma ubheka endlini kune kitchen bese kuba ne dining room. Kuphekwa ekitchen bese ukudla kuthathwa e dining room. Ukuthi uma uNkulunkulu azosebenza usebenza emfihlakalweni bese amandla akhe abonakala phambi kwabantu. Inkinga yabantu abaningi bafuna ukuphekwa phambi kwabantu kanti lento ayiphekwa phambi kwabantu. Iphekwa emfihlakalweni. Abantwana bakaIsrayeli bakhala. uIsrayeli ngeke wakhala. uFaro angabezwa angababoni kanti uNkulunkulu osemazulwini uyababona uyabezwa. Wemntana sekakhala emfihlakalweni uvele phambi kwabantu strong ngoba uNkulunkulu uzokubhelesa phambi kwabantu. Mabona nansi into mfethu Nkosiba kuyenzeka ayivule avule ibhodo umuntu ophekayo kodwa nansi into engishayayo uyena obonayo ukuthi ukudla kukho right. Kuyenzeka uThixo akubeke phambi kwabantu kodwa akusho ukuthi uma uphambi kwabantu angakubisela emfihlakalweni ngoba nokudla kuyavulwa kuphinde kuvalwe. Mntana sika akungathi uThixo uma akusebenza phambi kwabantu bese ukhohla imfihlakalo kuyibhodo elikufihlayo. Yithi noma bakucelebrate kodwa ukhumbula ukuthi kunento eyenzakala emfihlakalweni ukuze ngiselebrate ngabantu. Wemvangeli asiphakeli ukudla okungavuthwanga ngoba uma ukudla kungavuthanga asiblame ukudla kodwa siblame upheki. uNkulunkulu angeke akuthatha kisezweni ungavuthwanga ngoba abantu ngeke babona wena kodwa babona yena lophekile. Wemntana sekahlala emfihlakalweni hlala ufundise hlala emthandazweni hlala kuma fasting before uzoza phambi kwabantu. Lalela mntana sike no David watrainwa ehlala angakaze abhekane noGoliath. Ubhekana noGoliath nje ingoba kunezinto endlulekiswe emfihlakalweni. Mabona uJona akapreparanga imessage phambi kwabantu kodwa wayiprepare phakathi eswini senhlanu. Oshuthi inhlanzi kuJona kwakuyimfihlakalo. Emabunda ngisothi namhlanje intanga sikayithande lesiso obhekana nabo. Yabona lobunzima obhekana nabo kungekho abantu kodwa uNkulunkulu enawe. Hawu mabunda kunento engichazayo baba. Chaza into uthi awuwedwa uthi akasoza kushiya. Mabunda uthi akasondeli kunabantu ngoba abantu bavimba iphimbo lakhe kodwa the moment abantu besuka badedela umdala wezinsuku akwazi ukusebenza. Uzophekwa emfihlakalweni kodwa uyophakelwa phambi kwabantu. Uhlale emfihlakalweni. Amadoda nyazi.